Usuyiqalile ngala? Nika labafana igegela. All right. Guys. Sharp. Yeah. I just want to apologize. Ngizitheli. Ngithelekile. Apho sengishike skip. Okay? Yini sebeyangena? Ijuice. Ngiyakuzwa. Mngana namhlanje besifuna ukureflect ngonyaka esiphuma kuwona. Phatha kanjani unyaka? December manje. Bruh. For me personally, it wasn't the best year. Yeah, it wasn't the best. Kodwa for a South African, from a South African point of view, ngingasho ukuthi lo nyaka ungijabulise kakhulu ube right kakhulu for izwe lethu. Have you noticed ukuthi South Africa wina yonke into? Yeah, kuma sports yonke into ekhona, kuma sports. So nje yeah, izwe lethu sijabulisile mfethu. But yeah, individually not the best. Wena Ikho sure. Mhlambe nami ngingasho ukuthi ngifana njenga nawe, angazi. Anganoma ungiphathe kahle noma ungiphathe kabi, but the only thing engathi ngiyenzile kulonyaka mhlawumbe engijabulisile bekumove out ekhaya mdala manje. Oh yeah. Mdala manje. Yakhona okunye but akuzona izinto engathi yabo izinto ezipersonal but engisebenza kuzona ngakwazi ukuthi ngihlise notshwala kancane ngithi kublimitha. Yeah, ngihlisi awukahle into ushaja sihlisile but yeah into kanje but yeah nami ngeke ngisho ukuthi unyaka kube unyaka omuhle but it was okay. It was okay. Yeah. Sometimes it's very important to look back. Ubheke le eminye iminyaka ukuthi beyinjani. Yeah. Sometimes we lack gratitude ngoba sifuna ukubuka manje ukuthi sekwenzeke lokho bese ubona ngiyabheda unyaka uzobhedile. Mhlawumbe uma ubheka kweminye iminyaka mhlawumbe uphuma eminyakeni enzima kakhulu kunalo uzoqala uappreciate. Yeah, kunjalo because I'm not saying what was when I'm not feeling I'm just saying in general. Yeah, kumele vele appreciate because I feel like last year uqala it was my worst year ever. Last year? Yeah, last year uqala because kwamele ngidayisa imoto, spani, asekho, yabo nje into kanjalo you start again. Yabo start again. Yeah, ngazama yeah, but last year was the worst. Yeah. Njobo sola ukhona manje usungamele appreciate kakhulu yeah mangicabanga la ngiphuma khona yeah uqinisile lapho kade ku preparate wena uzosho ufuna siqale phi. Okay, this is interesting. Ngifuna your top 5 best artists of the year. Top 5 best podcast, top 5 best songs, flop of the year, any new celebrity crush. Yes, every year I'm choosing a celebrity crush. Oh, hey, don't you? Yeah. Every year, bro. Mina lutho. Awunakho nyanga. Angazi ngibe ne celebrity crush. Awukazi ukuthi ayikho le nto. Awukazi? Azingangabe ne crush kwenye impahla ebheda kanjani? Yeah, ubalo. Kodwa I think kongo ngenxa ukuthi ngikhala nenye intombazana. Kwaku imshane sase-America to Coil Ray. Imali masengiyibuka esangichaza. YouTube engifanele nenye ex yami. Guys. Ex? Azange ngikhaya. Ifunde DUT. Okay. The crazy one, yeah. Engifanele. Kodwa nanifanelana lo muntu. Yeah. Because even umculo ofanayo, language yayifana, even background.
Ne-background Yeah, esiyayifana we efana. similar backgrounds, yeah. Wena-ke ngazi ukuthi uba wabhayiza angazi. Kodwa ngiqala ukutshela lento ngeke ngakutshela. Yeah. Hey, toxic leya ngane kodwa ke ayikho inkinga. Hey grand kwezinye izinto. Toxic But ke manje angiregrets elose. uhappy. Ngihappy la ngikhona manje. Yeah. Ngiyakuzwa. Ngiyakubona uyaglowa. Yeah. Kasho umthetho uyaglowa. Hayi ke ngikhona ngasangishiyo. Angiboni kahle. Yeah, so ufuna ukuqala phi? Kade ngifuna ukuthini manje? Ufuna ukuqala phi? Okay. Bese celebrity crush. Oh yeah, so it was leyo ntombazane leyo. Kodwa ke after that angiphindanga ngabe noma celebrity crushes. Abo manje nje celebrity crush sekungaba umuntu ofana nentombi yami yamanje ukuthi ngingakamboni. Kodwa I think yeah. Ngaba mina na celebrity crush isikhathi eside. Ongaba nama celebrity crush awu 2. First one kwaku Maho. Fike manje ho. First one was Pelmo DID. Yamazi Pelmo DID. Yeah. Waye present uzaziwa noma yini? Uzaziwa yes. Ngangisase intwana ngine-crush ngeke ngimncanyiwe. Then waqala isibaya. Uthe maqala isibaya ngathanda Amanda Du Bois. Kakhulu esawuzama. Amanda noma ulinda Mtobe lo? Imali. Ngizochecka la. Amanda Du Bois ngimazi mina ngimazi ku-generation. Ngathi ngiyasola phakathi kwa-Amanda Du Bois noLinda Mtobe. uLinda Mtobe nomba ngizochecka. Wayemuhle kakhulu-ke kodwa-ke. Ya ubani? Ngizokutshela. Yazi ngoma yakhe Ya uLinda. Ulinda. Ngazi umbona. Nangu. Hayi Siqobo. Ngale sikhathi abantu babethanda Thandeka but ngibona Thandeka ubani? uNomzamo Mbatha. Uthandeka ngimthanda ngaleyo ndlela but ngingathi nalama actor lawo wahloniphayo uthi Oh yeah. standard isiphethwe la ya. Nanokuthi umsebenzi wakhe muhle-ke but enye into engithanda ukuthandeka ile relationship yakhe Noba. ile relationship yakhe noSibu. Sibuhu. uSibu from isibaya. Lona owayezo uSibuhu ubaba nje uyi-boyfriend yakhe noma ubhuti wakhe. Oh yeah. Ubhuti wakhe ubaba nje uJabulani. Jabulani yes. Ayimnandi. Sasimnandi. Ayimnandi ngempela. Because mangibuka i-relationship yakhe benoSibuna ingikhombisa nami yami ne-ex yami. Yabo. Uthando lalunjeyana bro yabo mosacabanga uthando nawe uyajola kunale story leso sibukayo yabona nje lalunjalo but angibanga ne-crush again. Ngibanga ne-crush again. Fair enough. So ufuna siqale. Right. Let's do best bunny. Say best. Let's do you have best artist? Anything yes I do. Anything ngikhohliwe ngifuna sivesene indawo esihambile like indawo zokugroove esihambile kulonyaka. Okay. So indawo zokugroove esihambile ma-artist, best podcast, top 5 best songs, flop of the year, our celebrity crush esiqedile. Okay, so this is for only this year, right? Yeah, only this year. So mina asiqale kwi-artist of the year. That's why I'm from year 5 passionate about. Yeah. Okay, I guess it's number 1 for me. Yeah. Nasty C. Oyibo.
Hey Nasty bo. C, man. Okay, yeah. Being a hip hop fan, Mhm. I really have to appreciate my parents. Okay, Yeah. umnyango bakufanele or Okay, here's what happened. Ne? Nasty C wasayina i-deal engekho right. ze-USA. Ngeke ngize ngisho-ke yeah, i- abantu i-recording label, kodwa yeah. abantu bayazi iqala ngo-D. Def Jam. Def Hhayi-ke, Jam. hhayi, Yeah. Im- kodwa manje kuzobe ngathi manje ngithe mina shuthi ayikho right. Was it signed into Def Jam or Def Jam Africa? Def Jam Africa. obolwayo. Africa. Esayine kuleya se-America. I think kodwa bahluleka uku-investa Ukumphusha. kuyena nokumpromote. Wakhiphani nje ngaphansi kwaleya Zuluman with some power. Yes. Yeah. Angazi noma lenye album lenye ethi I Love It wayikhipha ngaphansi kwayo leya recording label noma cha yini. But I didn't like the way abamenza abamboksa ngayo. Yeah. Ababengafuni ukutshala imali kuyena. I felt But must be honest. Zuluman with some power. Yayingekho on. bafethu ngeke bafethu. Abona angikwazi kusho njalo. Yayingekho on. Okay, Yayingekho on. Ngayilalela kawu2 but akhumbule kathi phum sasike kwi-group umina wena no-team ngaleso sikhathi nosiphume ni wena waze wathi washo into eyodwa wathi khona ingoma uthando wazo uyithanda kakhulu kuyiphi iyona izulu noma yini le ethi bengihlala ngazi nobani le rapper khona ngesizulu. yes ngathi yona yodwa la rapper khona ngesizulu. Okay, Thando. Leso ngibuze koSiphe yes yeah. Kanti emnandi-ke ngomuntu uyashesha ukukhohlwa. Uyazi ukuthi le ngoma lena usiperformela yona iminyaka neminyaka eRes i-all in ikula album leya. I'ma do my thing regardless. If it's me against the world, then I'll be hard. No ba uThiphe nombalo T.I. yeah. Ingoma yakho leya. I-oni ke. Namanje. Ngayivuma ke all in hayi. Yeah. So, yazi khona ngumzimlana ukuthi nje I feel like abantu abazake bayinikeza ithuba kahle and also wayikhipha ngesikhathi esembi se lockdown. Ukube COVID ayifikanga lapha yahlambe bazoba ne chance engcono kakhulu lapha eAmerica. But why yes sifuna ukuthi why umnika kulonyaka. Yeah. Why ngimnikeza kulonyaka? So waphuma ke kuleyo recording label leyo. This year. Say independent artist manje and indlela pusha ngayo uphushe ngazo uthi imande efika kwe-industry. Uservice ane wafocusa kakhulu kwi-market yaze South Africa. Usenza you know why ngisho njalo? Yeah. Even anesitela sakhe sokurapper asafani namabhazi akhe ase more relatable to i-South African market noma ngithi African market. Yes. Methi I connects like Lagos le ngoma yakhe just ndakuyikhipha yabo urelate kakhulu la eSouth Africa kodwa ke manga so khona uEris kuleya ngoma bobabili mfethu oqala ngiqala emhlabeni ngicama bayiperform bawutho. I wish ukuthi kungenzeka lokho ayiphelanga leya beef phela ibeef unesithi uthi yena wenge ibuku nje ukuthi uyabeefa nalo mshini ngokwe-beef leyana bafethu ya create oba ufuna ukuthi uEris no ngizothi ama-fans mhlambe nama-labels abo ngaleso sikhathi. Yeah, kodwa uEris umuntu okhwazi even ku social media. Abafana abenza no music ofana benze bayafana kodwa boba uthuna mfethu abekho okay uNasty ukhona ku social media kodwa hayi ngaleyo ndlela babona abantu uNasty singazi nje ngathini mhlawumbe this is gonna sound very ayabo manje okay uyampraise kodwa ngilalela yeah it's gonna sound very
Let me say into ezosana ngazuthi I want to say unesisi I don't want to say he's goofy because we're saying someone is goofy ngazuthi amdelela but uyilo umuntu onjalo ofana almost njenganawe ukuthi nje uyayikhulumela wenza noma yini unasty ngashaya nama video asili nasisi awazi umbona ya ngingobona ama video yeah kanti u-Aries is more reserved and private kakhulu yena so yena ngifanele mhlawumbe noKendrick Lamar mhlawumbe sethu nesisi uDrake kanje angim-understand uma-understanda mina Kendrick u-Aries angim-understand bra nayo Kendrick futhi bro understand mhlawumbe iyodwa noma ziwu-2 mhlawumbe nazo futhi sengiyikhohlwe iy'ngoma za-Aries mhlawumbe nakhona ephakathi kungayona yakhe ingoma yabo because ngiyazi ukuthi unaleya ama-fan yakhe fan base yakhe crazy but yalalela ngizwa yabona mina ngisakhula ngangamlaleli hlobo u-Aries ngoba ngithanda unesisi kodwa manje sengigula kubonza musa ne hip hop ungabalalela bobabili it's fine because ate lo nyaka ngeke ngalalela i-Bad Hair ngabekome ngekhumbula Bad Hair blind bro blind Bad Hair yona blind Bad Hair bethu yes i-Bad Hair namfethu even noma ngaphela 15 years usangaphinde uyilalela true classic bro classic album yonke dog yeah mjid yona strings and playing number one okay nice thing yeah nice string and playing yeah okay mjid wesibili ngifisa ukuzwa wena umuntu wena noma fanele ngisho 5 yeah ufuna senzenjani do back and forth okay back and forth yeah before bro yeah kungenzeka ukubale ama-artist ama-piano kuphela because I feel like yonto eningi ngathi ilalela yeah kungenzeka kona sis mina for me I'd say nginayi reason yakhona fuck impike lena ke manje ngiyibuka emqondweni wami 5 kuphela bethi ngakwazi ukuyivula i-Spotify rap yami noma ngiyeke yeah noma ngayivula mhlawumbe ekugcineni because abantu azobabala manje ba okay ngokutshela angimele engabuye okay angimthanda ngakho but mina I feel like kumele kube uyena masikhuluma iqiniso based on ingoma yes ingoma mina ngokwami uJezwell the DJ yangazi uDJ noma producer yes yeah phakathi kwakhe uma ungamnika nginganika nobamonye no Kabs but uKabs I feel like nah for artist of the year no this year nah well I album ayikhiphile kule nyanga ukhiphe i-album no Thukzini yangazi album noma ingoma yini wakhipha noBabMotho khiphe noBabMotho babamotho lo onesithombe esihle khona ibe ngiyozama yeah iyaqhubeka wakhipha nebekuyozama but ne uJezwell for mina ngoba ushaya ama hits amaningi yeah ushaya ama hits amaningi and I feel like ingoma zakhe ngisithande kakhulu and enye into ngithema ngibona i-Spotify rap yami bekhona ku YouTube na YouTube bekhona and i-artist engathi bengiyiqala kulonyaka mhlawumbe no bengayinaki mina bengazi ngimbone before this year yonke engishaya ama-artist amapiano maningi bro uthothi ingoma yakhe uyilalela njalo but ungamdlula emoli bro ungamdlula yona into engicasula kakhulu wena ungamdlula ungamazi exactly that's so true ungamazi so blind kakhulu bro mhlawumbe una 5 engoma ozaziyo by head kodwa nje
yena umnikazi wayo umazi. Kumele azahlale kanje phansi asho ukuthi nayi ingoma yami Mina abosikhuluma iqiniso. Okay, ngimbone ithombe zakhe evele ekhathi seku Spotify rap jam. Okay, vele okay vele. But even namanje ngeke ngimkhombe. Angaze ngimbone. Kodwa kunengoma engizuzo aphe nje yakhe eshaya nale Jerry lethu bani Elaine. Yeah, on. Ingoma on Ile ngisho ziningi but angizazi. But for number ngicela umyayena. Best artist. Yeah, my best. Yeah, for me. This year. Yeah. So size kwa number 2. Number 2. Okay. Mina ngizobe sengiya kuMaskandi. Maskandi ke ngawulalela kulonyaka around October. Yeah. Engazi kulale so Imangicela ukuphazamisa so ibeka kanjani? So my best wakho kuMaskandi lo number 1 noma nje just top 5 but uzoyimixa wena. Hayi top 5 kodwa ngizoyimixa ngoba bengilalela music. Okay. Yeah. Bathi-ke mina abantu bamabekho nge-Odethile. Ngingakazi ukuthi uba number 1 ikubona. Okay. Baba ku top 5 kodwa for me. Khona mfethu. Yeah. Khona lentwana le. Si right? Yeah, si right. Oh, khona lentwana le kuthiwa mani. Baba umuntu eshamba noma uba. Oh no, ngi-wrong futhi. Ushenge. Ngezwe hayi. Khona umbemfana over Uhlungaka ngiyawuqa. Ufisha lamtha angazi noma unayo yini ingoma yakhe ethi yena straight. Kodwa ayasweza ufeature ishwa khona. Iyakhala. Sathi ngoma ibela lapha phezulu. Mina Maskandi vocalist Maskandi. Mina ngimvumile ilo ngathi wase-rest. Wayethi angikho tapped kakhulu Maskandi lo. Wathi ucula lo fa amacici bro. Ithina nje la ngoma. Eyatrenda kakhulu. Fa amacici. Yes, ngimilelana. Okay. Angihlehlele mumva. Yamazi ngisho ngevolo lami wewe mama. Ngiphethe lo. Yeah, kodwa ngoba ngazi phela mhlawumbe khona izingoma aphinde wayikhipha noma album ngathi ialbum mhlawumbe uyena futhi Ushenge othi back ufuna ukucheckela fast kungenzeka kodwa Shenge ucheckela but I feel ngenzeka ukuthi uyena uyabasiveziki isombe la mhlambe message uthi ngimile lapha yeah yabale Ushenge uJaluba nje i-backup vocalist. Simba. Awujikijiki lo. Again Ushenge. Umjikijiki. Ujikijiki. Mangibuka la. Nayisho. Yeah, ujikijiki. Yeah. Alright. Again. Kodwa ngathi kama sengalizwa futhi nale. But late zafana ziyasebenza. And manje now you know what's the craziest part? These brews are doing around 13 million views on YouTube. Now, on average, balapho lo. Or even more. Some ngaphezulu mhlawumbe 30 nje. Yeah. So now, if you go and look at ama-views ale ngoma lezi ze-hip hop ezazaziwa ukuthi zona ezibuka kakhulu. Spirits, ngudu. Yes. Yeah. Yabona-ke yabo nje lezo okay mhlawumbe uSpirits ongudu mhlawumbe bathanda uba nabo ngaphezulu. But ngibuke mhlawumbe nje i-artist nje bese ehloniphekile nje ku-hip hop scene. Amfika phaya. Ingoma iyaduma. Ngiyabheka mhlawumbe igcina ijika la ko 7 million at best noma 3 or less than that. Yeah, baningi all over
bamaskandi futhi ne-support. support iningi. Yes. And manje njengoba amantombazane se-tapped in kanje kumaskandi, I feel like isikhule kakhulu i-audience amantombazane ayasupportana kakhulu. Yeah. Buka uSweet Guluva ku Big Brother kwangena ngathi umaskandi lokishi ewuZulu nje wasemakhaya owalapho oshowo noma ko Richards Bay wasemakhaya noma ke Lampem no wakosho Richards Bay angathi wasemakhaya ngoba mhlawumbe ngoba indlela ekhuluma ngayo mhlawumbe isingisi angimazi kahle futhi wakiphi kodwa wayenento umZulu nje yes wavesana attractor wonke lamantombazana athi asupport umaskandi isiZulu yonke into yabona even kodwa angazi nje sithi unogazi ngoba ngisho nawe ngawona amazwi fana emthanda kakhulu amantombazane ngicamla ukubona umuntu wakwi Big Brother ekhanka entonto yelo esewinile uphumule eminyango kuyoshaya kwenzalani la Big Brother nje kupholiwe ungaya kuyona ngingaya kodwa manje apply ngeke mhlawumbe ungalungayo wena ngoba umuntu ukhuleke mina futhi ngibuye ngibeshaye ushayini wena ayikho leyo no problem ngesaba ngiyawo umuntu ongamjala ngesaba ukukhuluma nami nje siyafana nami siyafana ayikho leyo nto siyafana kodwa yazi ngangibuka ukuthi mina inkinga ku Big Brother ngahappy kakhulu ngahlezi ngimanzi kodwa athi kuneyikhazi zatshwala ngithi akuneyikhazi ukhona ukudedela khona impela nje yabo mase ku ama-party come on Saturday ayacima kusekhona ne-chillers punch into engisaba kakhulu ukubona ukuthi even noma kuphuza but into oyishoyo kumele uyigade hayi ukuthi ngumuntu othi ngingakhuluma noma yini kodwa like ngoba you under the influence bra yes kodwa manje sekumele ube conscious ukuthi uthini and sometimes you wouldn't even like say kambe into racist or sexist or whatnot but indlela ezohlala ngayo inappropriate ezo offend omunye umuntu and ama-fans alowo muntu azoyibona leyo it's like saying asisekaphuza ngithi mina asiyiqede le ngane khona washo njalo washile njalo Bravo wathi seyidakiwe wathi seyidakiwe wathi yena sengiyakhumbula seyidakiwe and uBravo kodwa na ukuthi awumazi asiyiqede le ngane sothona uqonda ukuthi asiyingeni yabo mhlawumbe umuntu ashela khona umnyashela khona kodwa ngoba uzobusho ngesingisi usho udakiwe udake futhi usho ngesingisi awusijwayele futhi naso lamjida ku Bravo B uvela uyibeke ngendlela ebheda kakhulu kusasa ekseni twa hamba khaya plus kunabantu ababhala lapha ku Indiana inde ezoculator ama TV South Africa broadcasting man i-commission but umuntu uvesane ashoot i-screenshot ebhala i-email ukuthi letha wana into engicasulayo kabayenzayo ukuthi some people want to cancel the show uma kukhona abantu abafike bakhuluma into ezingasile ama-participants e-show I don't think it's right ukufuna ukutargeta wena i-show rather complain ukuthi lo muntu aphume kuleyo nto like ingase kufika umuntu la kuthina manje afika akhuluma into engasile esingahambisani naye ama-views akhe lawo but I feel like mina the minute ngaya ku Big Brother Big Brother ngiyahlangana nabantu abantu besifazana abangaka abantu besilisa abangaka siyahlangana we here to have fun yes the minute nanoma yini engizoyikhuluma kumele ngiyicabange so ishow isi-censored already yezwa leyo nto and mina kumele ngenze sure ukuthi angibhedi ngendlela ezongixoshisa noma ezongixabisa nabantu ayisekho authentic leyo nto
Yes. ayisekho yeah but Yes, I totally agree with you, yes. Mm. Ngoba khona ngiyibuka futhi yekhona ku Big Brother. Nje umakhekhe ethi emva kokukwenzela le nto eyenzeka kubona. Basebesaba, wayesesaba ukuba uyena esesaba nokukhuluma namantombazane ngoba enga umakhekhe was the guy lo ekhuluma no Bravo B. ilo wayiwina No, ayiwinanga wayirana up. omakhekhe ngiyamona lo wayenetshebe lona nje ngasophuma elokishini. uthi wayesesaba Wayesesaba. wathola inyuku futhi lana Wayesesaba wase ukuba wadisappear siphinda sambona ku social media Lo wayiwina. uyena Umakhekhe. Bawuthu wayiwina nomakhekhe abazange bavela. But into engiyishoyo ukuthi ima umakhekhe akabangi lesikhathi ubalo wayetotshelwa Sigulufu no. Baba ngeke. That's before le. ima kwakuba kanti umngane amakhekhe kwangayena nesuthi khulufu Aku Bravo B umngane amakhekhe. Makhekhe. lo wayiwina Bravo B lo waxoshwa. hayi Okay, Sigulufu was last season. yeah The season before that kwakuyilena yo Mac Junior. nale yachele enale yampahla Uluya lona ne vibe uzokutshela lena lempahla Michael Jackson. yaleli yes yeah Yeah, kwakule season leyo le kwaqoshwa khona Bravo B. yawina ubani Yawuno Mac Junior. yes kwakhona le chele enhle ayithola nalo amchita lo ya yeah sure kakhulu yeah Yeah, so usila mchita lona akaphindanga wakwazi ukukhululeka kahle namantombazane emva kwale conversation no Bravo B. Ngoba uthi yena into emshaya isingisi wayebeka kambi. ngiyakhumbula ekumake G esho lento uthi manje usuyasaba ngisho nokukhuluma cause sasekuseni uzophuma uhambe So ipoint lami ke bekuwukuthi wena ufanele ube conscious ngokuthi there are things you can't say. We live in a free country, in a democratic country, and a free speech. But there are things you just cannot say. That's just pure. ezokwenza ukuthi nje uxoshwe engazokwenza nanokuthi uboshwe. Like, if you're gonna say something, like if free speech mina ngasho, okay, for example ngasho ukuthi mina hayi ngiyazonda itabane yeah noma ngithi azifi itabane ayibulawo. I have the freedom to say that South Africa kodwa is it the right thing to say? no it's not. Yeah lalela vumele ukuthi ngikhulume kodwa kwazi usho into engikwazi ukuzisho because ngoba most of the time wrong yes and if mokushilo lokho seziyaqala ziyabulawa itabane ibuya kuwena yonke so when you advocating for it's like ungizwe ethi wathini wasakuyohlushwa noma kwenziweni wathi ayikhali yes kwagcina sekumbuyela and masikubuyela futhi kubuyela wasekushubile ima kodwa ke so uthe uba wakho wesibili uthe inkohlela uthi besikhuluma ngo umthetho amaskandi ushenge wakho wesibili manje owami wesibili so ni umahu yeah so ni umahu ngokutshela why umahu okay so ni umahuna ngenxa umahuna consistency khona okay currently I think unayo song of the year kodwa ngeke azayithatha ibe ngicela imnandi ngicela unayo but kodwa ke leyo izoba ku song of the year lesoyikhuluma izoba ngizoyisho mina efila like iyona emele be song of the year okay yeah but yeah umahu ngenxa fethu use ngathini mina umahu is okay beku simi
best female vocalist. Beno awusho le ntombazane asasikhuluma ngayo ensukwini. uzinxumalo Hayi uzinxumalo. Le bani? Hayi azani bani? Bani? babantu Khona lena nikhuluma ngayo le ukuthi istyle sayo sihlukile nesamaho. Msaki. No, Yeah, but- kodwa okay, just to give context, kodwa ngase bring up uThando ubethi uMahu blending nomsaki. Yeah. Yeah. Bafuthi eyami point ibithi umsaki mayengangena mengangena kumanye ama-genres, yes, ngeke azabe kule level akuyona, but uMahu angangena kunanoma yiphi i-genre afike akhiphe i-hits. That's why. So Uyakuphikisa lokho? ngiyakuphikisa namanje lokho. Okay. Ngiyakuphikisa namanje lokho. Kodwa ke okay, engakusho ukuthi mina ngoba umsaka sikaka. Hayi kodwa o hip hop kuphela. Kodwa umsaka besingakamboni. Ingoba besingakamboni yakulawa amanye ama-genres lawa njengono Maskandi noma khona ngoma yamsaki eyipiano. Anginayo, I'll be Ngikhumbula lying. But ke yeah, nanokuthi different vibes. But ke Yeah, but mina uMahona ngisho ukuthi ngimleza number 2 na because of longevity. Inenye asiwenzeni kulonyaka. hawu mhlawumbe uMahona mhlawumbe unengoma ezu4 or 5 ezama hits. Kunzi. Uthwembu. Kodwa okay. I think okay. Wesibili I think right to 3. Shout 3. Singayi 5 3. Yeah. Wesithathu. Wesithathu wami. I have to give it to Z. You know why I thought? Hayi ngoba ukuthi osenkesa manje tawo 2 semini ngethena or chera. I feel ukuthi she really deserves it ngoba apparently she was the most streamed female artist in South Africa. Yeah, I think you said that. Yakhumbula sikhuluma leyo nto. I think you said that. Angikholwa. Nanokuthi ke Because the most streamed artist uKabs. Yes, papa ngiyakuzwa. female. Ngicela ukuyi-check. Hayi kiki. Most streamed. But Thando kodwa ke Yeah. not only that for me. I feel like Unswempu. bethu and uba seyingomeni ezimnandi. Yeah, uqinisile zinxumalo. Yeah, yabona. So yeah, that's my top 3. Kodwa ukhona uMahu top 5. Maho koyam. No, ukhona ku most streamed female artist. Oh. Ukhona ku top 5. Unumber Khona uba uNtokozo Mkhize. Khona uNtokozo Mkhize, khona uTyler. Ngiyana umculo Gospel, yeah, I think gospel. Mase kuba emva kwalokho kabanye ke uKarish, yamazi Karish, she was involved in the car accident. Manje waseLimpopo ucula iLimpopo. Okay. Khona enye impahla nayo anganithulayi noma yini. Angazi ukuthi Karish manje njani kodwa moyi translate ngathi uthi uKarish musefikile. Okay. Yeah, very nice. Ube car accident. Washona, I think washona umuntu oyedwa. Washona umuntu oyedwa car accident. I think udriver wakhe nomani. Yena ungagcina ICU. Yeah, ICU. Wenzeni lonto le? I think a month ago. It's been a month. Crazy. Yeah. Khona ubaba lo M. Best. Of course. Best naye. Khona unkosazane daughter obviously. Yeah, on. Uncle Waffles ngimuzwa but yeah. But Uzimnandi ngoma zanke wafuthi. wena la Khona lengangilalela etsini kanje. Asiyeko wami owami wesithathu ngicela eThekwini. EThekwini.
eyodwa futhi consistency nokuthi ke ufike negenre yakhe ngizothi yakhe mina Thukzin. yes dlala Thukzin Thukzin. ufike no 3 step brazo laphinda futhi ithekulama kanjalo Ya kube nami besiya ku top 5 bengizomegcina ngimbalile. But yeah, Thukzin. le album ay game changer bro. Yeah. And mina also I didn't like lento yokuthi bathi fanele afuna ukuvunywa noma ngoba bathi igenre ungafika usuku isungule kuba ngcono uma nabanye abantu behlanganyela ngoba iyakhula. Mina I don't think uThukzin wayethi lapha yana ufuna ukuyi-gatekeeper. No, yes, ngiyayikhumbula leyo. Yena mina I feel like kwakufanele yeah. No, I feel like wayethi uyathanda ukubona ukuthi abanye abantu are hopping on isound yakhe. Yes, Kodwa abantu bayifunda ngenye indlela ngokuyibuka kwami. Yeah. Yabona nje fanele aza ayongena ethunini. Hayi manje kodwa kwaziwa ukuthi umuntu wafika nalento umuntu wasinikeza 3 step umsunguli wale sound nangu Thukzin wala eThekwini Thukzin bethu hayi one kodwa ini OT1 squad noma inda OT1 camp yeah OT1 camp on but yeah album, so right? yeah the album le imali la khona uCabs eshaya ibox le LV so bani number 1 wakho Nasty C uthe uMaskandi uShenge kwaba uSenxumalo yeah hayi right ngithanda imama ngisenxumalo mina ngithe uChesworld uMahuna uChesworld or Cheswork you have no idea but yena uMahu no Dlala Thukzin Hey enough kodwa ke ama honorable mentions ke ibona go Cabs Cabs who's this guy lothanda Kevin Momo yeah nabo umpolice basebenzile lo ubani yeah legit angile ubani i-artist entsha new artist lo nyaka mina usiza isaka liyavuka lento liyavuka yeah ngingamnika usiza but yeah ikona but uMaskandi uMaskandi amapiano sashaya ngayo usakhona ayathola samkhumbula kule show kanje samdinga yeah go kwake uma sesengiyawazi khona usiza ibona uCharishma uba umunye khona lo wale eThekwini lo oshaya kakhulu ivocal ukhona kwimali zokucheckela la kwimali ngibazi labo lo sebaningi kakhulu ya baningi ngicongifana nami isakala ngicongifana othi ngifuna ubheka la fuck laptop went off but yeah asiqhubeke I want to go to ngifuna ukuya best groove place we visited this year yabona best mina ngizoqala ngale ngihloniphe le ongisa kuyona kuqala ngibone ukuthi uzosho yona Eden yini yaphatha kahle kumnandi kakhulu lapha bafana phatha kahle uyayikhumbula nje ibhili yakhona ekhumbula kodwa kakumnandi ke kumnandi that day iphathisana ngekhanda ibhili yakho ngifuna nokuyisho kwakumnandi because sasuka emakhaya sadlula eScottburg
thenga 24 sahamba sayorelaxa eBlue Lagoon sahlala ngiselaguni. khona shy braai. Yeah. Then sabuya Sabuya saza la la. endlini sahlala la endlini emva lokho sathi sesila endlini uthi uJabule nentombi yami yasho yathi asambe seclubini manje Ha. uthi kwasho icheli yami Yeah, lapho umuntu oyithulela uyithulela kanjani ungayifuni inhlobo into yokuhamba. washo uyayivuma leyo ntwana Ukusquasha wena mhm kwangenzeka mhlawumbe ufuna usixoxe la endlini yeni. ayikho leyo nto La ayikho leyo nto la kodwa ngenzeka ngenzeka. ngiyangenzeka but usho njalo Jabule umnandi Eden bro Omnandi umchithe. Ney'nkinga futhi ngizama ukufaka i-password concentrate kancane Concentrate. imali Cha mina mfethu. Cha ngangifike ngibhenge bese ngiyahlala phansi ngiyalala u3 minutes bese ngiphinde ngiyasukuma futhi. uphinde ubhenga Hawa. mina ngikhumbula ngiqala enye yabo lento Yokuhamba. ngingaqala leyo nto leyo kushaya isekhe emnandi ana zonke ikhona ivideo ngayibona kulandela mina yeah but Eden was nice so ngifuna i-top 3 yakho. Okay, before usho ngizosho mina indawo mhlawumbe abantu abaningi mhlawumbe ayingeke sebeyayazi manje. But a lot would not consider yona as indawo ukuthi ngicabanga ngiphazamisa ngiyoyisho Amsterdam. yeah best yami abama memories enginawo laphana lo nyaka lokho ngafika la endlini every weekend for the past 3 months Oh man. ikhona usuku ngeweekend engiza ngale Amsterdam to a point yokuthi uyazi angisakhuthuza ama security akho ngihlale futhi ba grand all of yabo ba grand no namawethu akhona phela kodwa amawethu akhona ayothi mina kuphela uyakhona agcine sebazi but I feel like mina kuphela uyakhona njalo because phela ngixenxa ngisasuka eKloof actually every weekend siyakhona but the vibe laphana bro indaba wena. Okay, mina ngafike ngayifeel i-vibe yazo. But akusiyona indawo ye-group engasi ngiyangiphoqa ukuthi ngiye khona njalo. Wena why wena uthanda ukuya khona njalo? khona bangibiza ngayo khona la bengibiza khona khona la bengibiza khona but kodwa i-standard yes abasigcina yabona Empire kumnandi kakhulu ukudlula Amsterdam but i-standard sabantu ozobafica eAmsterdam nase-Empire asifani yabo I see. sometimes uyafika Empire ngathi akugeziwe ngathi konke edliwe but kumnandi ke isigubhu ke siyashoka yabo mufuna igqom ye-Empire Sure. futhi Empire kuzoba mnandi because ngaleya weekend Black biza khona kahle. ike Empire. Are you sure? Yeah, I think so. Because Empire ngabona nge ihub at Devonport to 250 Empire u200 ekathi sifuna sizifice ingekho le weekend esiphuma kuyona. So yeah, I feel like kubiza kahle. Kodwa nawo phela uyabona phela nangama facilities uyabona i-Empire futhi incane inkulu eAmsterdam kodwa i-Empire ihlala igcwele evana noma ngathiwani ila so yeah for number 1 mina indawo engizambile nganika yona but khona enye ngifuna ngizoyifaka number 2 ngakaze ngiye kuyona aseke number 2 wakho nase ngicimile mina number 2 ambe kuwona Amsterdam first is Eden. Oh, number okay. Live. I don't like ngazi ngene live kodwa awazi ungena lutho kodwa bayifumi mele sike oh la ngangakho nise reach Durban kodwa angazi noma isakhona leyo ndawo angazi ngiye reach ha na mina khona ngiwathendi ishow NSDC asakana wena mina ngisaye eHugo ngaya okay envise ngaya azase ngaya
Azawu umngane omunye uyivumile mfowethu. Yeah, azathi mhlawumbe ngisahambe kanye noma kabili. Ideni seke ngaya, i-Live seke ngaya e-Live. Yeah, I think iwona kuphela ngama-club. Ngasobila wase-South Beach ke sasihamba sisafunda. Okhokho ba. Awu. Okhokho, Gagasini, ogagasi. Igagasi ngisana nakuya-ke kulona-ke. Ngayiswa uGhost. Cabanga, ngayiswa uGhost. Bakhona Balithenga uhleli etafuleni yabo. Thuna mali. uyabona ukuthi ngifuna ukuthini. Unamalini? Ngithi mina namalini ukhuluma ngani? Mase wabuya umqondo ngemanzi. Mhlawumbe u-past 5 ekuseni. Ngithi mina ngisebenze leyo nto mina ngiyaphuza la ngikhohle. But yeah iwona. Ungathi uyashare lapha kuthi hayi baba. Bathi hayi baba. Khuluma imali. Yasetshenzwa na. Enye indawo yesiblack ngifuna ukuyifaka iLondon noma ngaze ngiye kuyona. Athi wacela ngihambe beke kuyona. Ngayilalanga futhi wangisesta. London. Yeah. Lese lokuthi ikaMasha. Yangibona ukuthi uyivusile. Yabo lapha ke umgilane melanezwa ama-flowers akhe. Sure. Enye into bro. Ngiyasaba ukuthi ngiyakela Cape. ngikhe. Yabo ngangibuka ama-video ayathola mangibuka ama-video ku TikTok abantu bebe lapha ngathi badla abantu nabo Yakutshela safa ngathi bazodla abantu yabo lapha ndiye mina cha uyazi yena ukuthi mangiyophuza ngiya-enjoy mangifika lapho ngiyakwazi ukuthi ngifike ngiblende ini emva kalokho fast ngizobe lento esuke ikhona lapho so ngiyasaba ukuyendana njalo kodwa ke eyomgilane uyivusele la ndawo mina unumber 2 wami because sekuqedile ya number 3 Imali before uye ku number 3 wakho. Uyafuna sisiye London? Okay. Ungahambi ke kusasa. Yeah, okay. So documents? Yebo. Jaya. Bafethu sanga so documents so shaya vlog kule weekend. Yeah. Meke. Makodwa mayesingathola usuku olu kuzoba khona Spiderman. Naso so Kufanele vese freestyle. Kumele siye ngosuku olumnandi. Olumnandi yanzo khona sokhuluma no-Athola. Yeah, cause just ukuyibona yona ibhenga zobishaya. Wow. So zobishaya thank you boy. Kodwa le yakho ishaya njalo. Yebo. Angisazi kodwa ichela yakhe iyayazi. Yo yami no-Athola. So siya. Yeah. Say documents. So nzi vlog isiposte kwenye channel yethu yama vlog. Okay. Lungile. So yeah, number 2 wami kuzobe lo number 3 for mina nganika Azar. Yeah, nganika Azar because I think enjoy kakhulu. Yeah, enjoy kakhulu khona Azar. And konke abayenza ebusuku ke angazi noma ngoba makusekhona mina khona umnyaka abavazana bawuvula ophumela eLive mothi uyangena eLive ayishubile bro kunesmoke ubona ifakhona ubona lamabhodlela khona lokho ekhaya mhlawumbe namba because ngisoze nami sengidakiwe lamabhodlela akhe asakhona yazi uba usuzomfica lapho guess ebanganeni bethu Aya ayaswe samba naye banganini bethu baseKloof noma base Varsity umanyisa njalo bro bafica bane VSOP yeah yes njalo VSOP canga ngoba ukubizana like eclubini utshalo vele siyazi ukuthi ba inflate ama prizes but bose ngiyithenga iHennessy very special uyothenga iVSOP eclubini ngithi yabona yazi ngiyibone ngeclub ayidingi ipayslip njalo mengizoya eclubini ngiyabona mengikwamse abamuze eclubini ithi mayiqhubeka inyanga ngisuke ngingasekho happy ngokwezimali because eclub first Amsterdam we're going to have fun so hamba siya khona mhlawumbe sifika sispende 2000 or 2.5 that's a lot of fun phumile iHennessy kwaphuma
ne-24 Corona, yeah. yabo ne-plug sokuthi nabanye olova nabo bazokhipha inyuku sonke sifake yeah. si-grand, but the worst you can spend u-2000 uwedwa. Yeah, u-2000. But eklabhini njengoba sihamba saya Eden, uyafika nje e-Eden normal nights, kwangekho crazy laphaya e-Eden, kwangekho crazy. Safika futhi wonke amaklabhu evaliwe kuvulwe i-Eden kuphela. Normal nights, Hennies. ngathi mengizwa Two Hennies, Jit 5 blocks. Kathiwa ma yakhomba usiphume wayesetsini ngasathengwa leso manje 5 blocks lapho yazi ngikhe sesiyathenga, ngikhipha ikhadi laka-absa decline, athola phela sihamba nebras, ibras ayinankinga, ilokhu iyabuza sithini sithi no, I relax, aliphinde li-decline. Yabo ngithi mina alikwazi ukudecline, mase sithi ngicela uku-check efonini, donsa ifoni ngingene kwi-app Capitec, khalo ethi ukhokha ngoku-absa nje, wayipho ungena ku-Capitec ubuye uqonde qhweba icherry, mama khipha ikhadi, khiphe ku-absa sagrand. Ayi kodwa nakukhulani ngakusasa. Kodwa wena uhlala kugula kakhulu bra. Ya kodwa sengconyana manje. Sengconyana manje. So Bram, song of the year yakho. Song of the year. Interesting. Song of the year. Yabo mfana osanda kufika. I hate that I have to speak about Thomas Gandhi again. Why? Iyona song of the year leya. Ithini? Ithi ikhuluma ngomjida osuke esejele, ikhuluma nengane yakho ukuthi uyaxolisa uthwayela nejele. Ngiyazi ke la. Ithi manje cela ungixolele ngane yami. Kangakho sidakelwa ke manje khona ngoba enjalo. Ngahamba ngiyokuzamela impilo. Injalo nje kodwa imnandi ngizokudlalela after this. Song of the year By far. Oh, nalena ke Four Horsemen yastokithi. Le enabo bonke. Eno Aries no. Yeah, serious behlala. Khuluma nge-song of the year. Bese kuba ilena noma who. Bengicela ufuna bengicela. Yeah. Ikuphuma ngonyaka. Yeah. Iyona ke ngozami lezo. Serious? Yebo. Iyona playlist yakho nje le. Mina futhi ngitshela ngidlala yonke into mina nje. Mina bethi song of the year bengifuna kube bengicela ngeke kube ngibengicela. Ingaba phela khona because abantu bayavota bathi Saka. Ashaya umcaso mina yangoma. Kodwa kusayihit. Uma ngifuna ukuthi liphume kulonyaka ngithi. Ngenzeka. Yazi last year ngangithanda mina ingoma. Yep. Abantu abaningi bayazi late yabo. Ya iphuma kulonyaka. Yeah. Ngangithanda idiqabanga. Uhlengani. Ngikutshela. Sol. Diqabanga imnandi kakhulu. Yazi ukuthi ngatshela ukuthi translate ethini. Ngiyazi ukuthi abantu sebexabene emakhaya nabasabuyi. Ngiyayazi. Imnandi bese yambele abamnandi kakhulu sengi-understand i-meaning. Iyazwa abumoyela lengoma iyazwakala i-meaning yakhona ukuthi okay le ngoma ikhuluma ngani but siphuza siphethe ngani ngadlayithi qabanga zambi ingane. Okay sikwi road trip okay yazi. Yebo kahle kakhulu. Kodwa hayi eclubini ngo past 12. Asiye ngifuna sheshe sivale sesambe kakhulu. Sesikhathi singanani? Sishawe i-battery ke manje ngala. Okay sesiyavala ukuthi isaqhubeka. Yeah, asigoqweni manje. Flop of the year. Flop of the year. Flop of the year. Uqala wena nje? Mina flop of the year. I haven't thought about that, yes.
Ilente Madlanga commission. That was a flop. For who? Oh no, flop of the year. Umatlo, lower case, video, Mr. Video call. I saw the story. What happened? Ekathi iPirates iphuma kwi-AFCON. Wafonela yabona umuntu lo umdlalo le team lo ayehluphe eground lokhethi. Wamshaya nge-video call kanti so base bavideoizana. Eyasiyabuya ama-fans ePirates ehamba noChris Excel. Yabo manje uyayisola. Yazi ngidina lento ukuthi Chris usupport ePirates. Edila naye nje decisively. Yabona haye khona uqondile akayifisi. Yazi iPirates uwina kuphela manje. Bengadlali uMatlo uqale wabuyisa eskimini ngenxa ukuthi ilento. I think kade bezama ukubuyisa i-confident yakhe but mina iyona flop of the year yami le. Sivala sibaleka Abuhlungu lanto yamehlela. Okay. Flop of the year. Manje umuntu ngenze into engasiyo. So it's hard to think manje. It would be who? Okay. Kade ngilalele i-Spreading Humors. I-Spreading Humors so ade bethi inini last week mangicabanga. Bethi which is one artist owawuyithanda noma i-group or whatever owawuyithanda obusubscribe kuyona but manje usufila as if ayisakhulumi nawe usufila as if unsubscribe noma Bathoba. abashongo phela ngilalele bona Intombazane le ingayisho intombazane lithandana akasajuli naye. ayizange ngisho ukuthi uyena. No. Ngisakhumbula ukuthi wathini. Yazi mina besho lento ngangifuna ukuthini. Ibona. But yeah bro. Angazi uzalana laphana but bro behlile. Mina and ngibasupporta because phela ngithanda uMac G. Yabo. Okay, at first they were very good. But I feel like fethu angani noma bayasaba yini noma awuthi bayasaba ukukhuluma but njengozile uzile wouldn't come on a podcast and say usana ehlokana is whack. So uzama he plays it very safe. PR friendly. Yes. Well. And it never works more in the podcast. It never You works. really have to be authentic. Truly. So, yo, that's crazy. Image sikhohlwe inkulu before sivala. Top 5 best podcast. Fast sivala. I have to give it to Still again for I don't know for what's unyaka esingaklo. I still have to give it to Podcast and Chat with Mac G. 2 SMWX. I don't know Amazon, but Sizwe Mpofu. Oh yeah. The political journalist. Yeah. Bese kuba blind report. Sizwe Mpofu mfana ngizokusendela amanye amavideo akhe ngolunyezo. But you have to include the kids, bro. Oh, I'd say Lokhoz the podcast lena eno malumfana Mpofu. Seen open chats. Open chats, of course. Ingangithi ngiyizama lena piano pals. Ayimnanda dekufika usizwe nje. Okay, like Kule hand. Yeah, that was the only episode I liked. Look show top 4. No, 4. Okay. Number 1 would be obviously Mac G. Number 2 now I'd give it to Mashabel, King Dave. Ooh, ngikhohlwa njani Mashabel. Shit. King Dave. Number 3 I'd give it to Piano Pals. Piano Pals. Nah, bro. That shit very toxic. Bro, I want to toxic, bro. Now one bahlezi becabana but
but bayazwana. That's about Zwana, yeah. Bro, then number 4 na ngainezi open chat. Ngainezi open chat. Asval. Fair enough. Right, bro. This was very interesting and very, very. Like of fun. Sick. Ngiyadlala. Sikhuluma ama-topics amnandi apha namhlanje. Yeah. And ngiyathanda ukuthi sikwazile ukunikeza isikhathi sokuthi sesiphinde sibuyele kwinto esikhuluma ngayo. Yeah. It was very good. And I hope ama listeners ethu azogena something from this. Yeah. So London. Of course. Other way. London is it. Jayam. Sharp. Like always. Thank you. Ngiyabonga, bro. Thank you to the viewers. Yeah. Love you guys. Please like and subscribe, Buffets. Siyabonga. Cheers. We out. Out of here, boy. Bye. Bisa record? Ha. Ingidiliza was ingidiliza ngana. Lapho ngifuna ukuchama.